Season Kozanjalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sithi ngesingisi welcome back, wamukelekile, ahlan wa sahlan wa marhaba. Mhlambe kade ungena manje ukade ugijima noma kade uphuthu uthi uzobuka ishow, cha sisekhona, linda uthi ukuphumula inshallah. Njoba saziye namhlanje ukuthi angihambi ngedwa, ngihamba nesivakashi ethu abathu Islam osekwi Islam alhamdulillah. Besikhuluma nje ngengqinamba zokuthi yena i-experience angayiphilayo njoba uthi ukade ngasilona Muslim, njoba seyimuslim manje alhamdulillah. Ngihlala-ke nathi-ke siqhubeke kule show yethu abathu Ubuhle Be Islam. Inshallah sizoqhubeka nami brother wami, bhuti wami. Khona umbuzo la kade ngifuna ukubuza ukuthi njoba kade the uhlala wedwa, chaza ukuthi uhlala wedwa ngqo noma khona umuntu ophilisana naye, ohlala naye noma kodwa about 20? No, uthi kwenzeka kanje when nginezingane ezo2. Right, ngihlala ngedwa manje. Abafana ababili, two beautiful boys. Abafana abahle nensizwe ezinhle. Efana nami impela. Kodwa ke ngihlala ngedwa ngoba when ngi-accepta Islamic ngase ngivele nginazi ingane ezimbili. So ngase ngithi no, ngizolinda ukuthi ngenzeke ngendlela right ukuthi ngihlale nomuntu. Ngichazelela nje yabo ingane zami lezi ngithi ngingane ezo2. Umfana wami oqala ngamthola ngo2006 when eMaritzburg. When ngimthola umfana wami ngo2006 eMaritzburg, uma wakhe wamshiya ena 8 months. Uma wakhe umfana wamshiya ena 8 months ezandleni zami ethi ngizoyikhulisela ingane yami. So kwaphoqeleka ukuthi ngiyikhuliseleke ingane yami from 2006 until now. Wangabuye uma wafika ngayikhulisela ingane. Njengoba ngithi ngangikhulisela kwafanele ngishintshe umama mdala, umama ngizalayo mdala ngiyakwazi ukuthi abhekene nengane yami. Kufanele ngishintshe, nginabkelise, ngihambise eklinikhi mayikwethe umkhuhlane. So ngangingesenathi isikhathi samagenge, kwakufanele ngikhulise lengane. Tintsile yakhula ke when ngo 2010 December ngahlangana nenye intombazane futhi Indian. Sathola umntwana Belinda. Unfortunately yona yaphathwa icancer. Lo mawayo kodwa umfana usakhona kwaphela. So ngase ngiyabuka empilweni yami ukuthi no, ngizolinda until ngize ngithole umuntu right esizoshada naye. Ngisho ngathiwa akayona i-Islamic, singakwazi ukumconvert abe Islamic inshallah. So angihlala ngedwa. Sho nje uchaza ukuthi nebhodo nje uyalishaya. Ibhodo ngiyalixebula, nginkinga kakhulu ebhodweni. Nginkinga, ngiyabheka, ngiyabhaka, ngiwenza konke nje endlini. Simenywa kanti noma siyakumema la ka TV? No, bengisaplan ukuthi i-TV ngisondeze lapha endlini. Inshallah. No. Okunye nje ngifisa ukubuza inshallah ukuthi yabona njengoba usuphila manje ubutheni nizokwenza ama-movie. Mhlawumbe abalaleli mabengazibuza ukuthi lawo ma-movie benga expect nini eqala ukudlala, azobe edlala laphi inshallah? Inshallah izinto eziningi kahle saplanwa. Washo ukuthi manje sengifike lana ke ku-Islamic Channel ngeke ngikwazi lo ngifihla ngoba nemfihlo ayikho right. Kodwa ke khona siyenzile ngo last year ngoNovember, ezophuma ngo-November this year. The number yona ifundisa kakhulu futhi nangayo i-Islamic ngokuyiphatha komuntu nangokuthi siphile emhlabeni onama drugs kakhulu. So sifundisa kakhulu kule movie ngama drugs. And khona enye i-movie soyenza balaleli nayo Moulana, sobe senza nayo Moulana, mhlambe nayo zobeka so sijoin uMoulana inshallah. Asikaka plan uthi nini date, kodwa ke izophuma soon. Ngicabanga ukuthi umuntu uma ngabe ngazibuza ukuthi hayibo le movie sekukhuluma movie, cha hayi lawa afana mhlawumbe no Generation noma no Zalo, i-movie
nje epure ekuthenini mawuyibuka ubuka Islamic, mawulalela Islamic, uma ngabe ikhulunywa Islamic. So nje umuntu engaxaye ukuthi hayibo sakansikazi nayo Islam asevumela ama-movie akhishwa is just a message ozobe uyibuka ku TV ukuthi hayi le message ihamba nje kanje na inshallah. No bhuti ke mangabe ekuthenini yini mhlawumbe ongasipha yona kumuntu osanongena ku-Islam ukuthi abambelele kuphi? Ku-Islamic ukuqala ukuthi ungakholwa wonke omunye umuntu, ukholelwa ku-Allah nabaprofeti bakhe asinike bona. The first thing, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam uyena umuntu ofanele sikholelwe kuyena no Allah, ndi singapraise abanye abantu, akekho umuntu ongampraise emhlabeni beside Allah. And the last thing, imam ukholelwa with faith into qala le ukuthi ukholelwe yona. Ukukholelwa kwenye into uthola ukuthi ayikho, like mina ngeke ngahlala isikhathi eside ngingasebenzi, sengijoyine Islamic kwaze kwafika esikhathini sokuthi ngalahla ukholo ngashiya ngathi mina ngiyeka lento, and where ngaphuza utshwala. I was like back to, I was drunk getting back to ukuphuza utshwala, ngaphuza utshwala ngoba ithemba ngase ngilahlile. And then Muyasin, my friend, umngani wami Muyasin wazama futhi ukuthi alibuyise ithemba kumina. Ngase ngiyayibuza kwayimini ukuthi ngempela ngifunani in life, ngifuna ukuthi impilo yami ibe kanjani, ukuthi ukholo lwami ngase ngililahlile, kodwa ngase ngiyabuya ngalungisa ngendlela eright ukuthi ngibuyele ku situation engiyaziyo. Ngoba iSlamic is not about akuyona religion. Islamic akuyona ukuthi religion, indlela yokuphila komuntu, not ukuthi iSlamic inkolo nje kuphela. No, iSlamic indlela yokuphila komuntu ekufundisa ukugqoka komuntu, ukukhuluma nomunye umuntu, ukudla indlela yokudla, indlela yokuphuza amanzi, futhi nje lonto indlela yokuphila, akuyona indlela yokuthi mhlawumbe inkolo nje uzohamba esontweni ngesonto. No, akuyona indlela enjalo. Buza nje mfowethu ukuthi ususondelene kangakanani manje nabazali bakho, ngoba phela last time babekudinela bazi bakuxosha nakini, so okwamanje usakhulumisana nabo noma khona osaxhumana nabo? Ngiyawuthanda kakhulu lo mbuzo ngoba ku-Islamic iSlamic ifundisa ukuthi ungabe nenhliziyo embi, ukuxolela, yabona, ungabe ukubuyisela okubi ngokubi, ngoba yabo once wabuyisela okubi ngokubi lapho wayiwena shothi umubi. Mina ngabuyela emumva kubona abazali ngoba ngathi mina nginephutha ngayoxolisa, ngaba singazehlisa sazwana nabo, kodwa bangukuthi bangi-accepta ngalendlela ukuthi ngiyimuslim, baze bangene kunabo kwabangene lokho ukuthi ngimuslim, kwawukuthi ke sesiyazwana. Kodwa ngiyazi ukuthi whatever engiyenzayo Islamic abayithandi, kodwa ke ayikho into abazoyenza ngoba manje sengihlala ngedwa ngiright and ngiyafika ngibavashele kwaba into kanjalo. Kodwa ke babafundile isifundo sokuthi khona izinto ungena ku-Islam, khona izinto oyiyekile kade zizimbe uzenza. Exactly, ngoba uma one day uma wazi wakhala minyembezi kwakushona omunye umngani wami. Lo mngani wami ngokushokisa uba wayishona uba if ngangisalapha ngangisayile nto ngiyona before, obviously angizobe nginayo, kodwa ngokuthi Islamic yangixosha yangisiza Islamic ambulance ngangaba bikho. So wathi ngomunye date sengicwatsha lo mngani wami, uma was like ekhala minyembezi ethi yazi ukonakala kwenye into ukulunga kwenye into, wathi ukuba usenzo benga ngoba igama lami la ngempela abangiqamba lona ngusenzo, wathi ukuba usenzo bengakabi muslim bezoba lapha bezoba naye lo muntu. Kodwa ngekuthi ke uAllah mkhulu wangisondeza eduze kwakhe, ngayeka ezinye izinto eziningi ngoba ezinto eziningi wrong ngizenzile, kodwa ngizenza ngokungazi.
Ngicabanga ukuthi asizelana la kuzoshow off noma ukuzotshengisa ukuthi singcono ukunombukeli. Cha, kuyekuthiwe umzwile umfowethu uthini uthi ukonakala kwenye into ukulunga kwenye into. So sometimes empilweni expecta enye into uthole enye into. So azameni ukuthi ngawusonke isikhathi simlandele umveli njengoba ngihlezi ngilishumayela ivangeli lot ukuthi bantu benkosi azameni ukuthi ngasonke isikhathi senza into nento ezosenza ukuthi abantu abahlale benza into right. Inshallah senzo ngisacela nje usiphe amazwi okugcina azosakha especially thina nje qala nje wasilana ngakwa TV bese nabanye abantu ukuthi mapha amazwi okugcina ongapha wona before nje sigoqe isiqephu sanamhlanje. Amazwi okugcina nje ukuthi thina like Muslim, I'm talking about us Muslims, ukuthi fanele sahambe sengaphandle sihambe kahle kahle sishumayele livangeli lokuba lama Muslim ngoba iyona indlela yokuphila. Muthi uyayibheka indlela ephilwa ngayo manje la ngaphandle emhlabeni ikwenzeka ezinye izinto kodwa ama Muslims abayakwazi ukusurvive noma ukuphila kuze kube leso sikhathi. So kwintsha kakhulukazi kuthina abantu abasha izinto eziningi zeniqala kuthina, yonke into embi iqala kuthina nento enhle iqala kuthina, kodwa ukuthi kuthina ke fanele siyazi ukuthi sikholelwa kubani and inkolo yethu singayilahle singenzi ngoba ziningi izinto ezimila ngaphandle emhlabeni ezifensi engafanele ngabe siyayigcina. Kufana nani thina ama Muslim ukuthi sivumele ingane zethu ezincane zibuke i-television or generation yonke lezo zinto lezo. I'm not saying ukuthi ngiyaginst yona kodwa muthi uyi-Islamic muyi-Muslim lezo zinto thina kufanele ngabe sayibuka nezingane zethu zikhule ngaphansi kwayi-Islamic izingane zethu. Mina yazi noma ngikhuluma kanje mangikhuluma ngezingane zethu inhliziyo yami yaphuka kakhulu ngoba ezami ingane zombili azona ama Muslim. Ngokuthini na eyodwa le ndala ihlala nabazali bami le enye ihlala nogogo bayo. So mina ngisahlalelwe inselelo ukuthi ngihambe ngiyoyilanda ingane zami ngilethe ku-Islamic ngihlale nazo. So angikakanzeki njengamanje ngoba ngakabi powerful ukuthi mhlambe ngine income noma ngine salary fanele ngithole. Okay, kodwa ekuhambeni kwesikhathi uAllah uzokuzolunga inshallah. So ngicela kakhulu ukuthi sikholelwe kumveli qala. Isifiso sakho ke manje sithini? Kholelwa kumveli qala. Phela. No nje mfowethu mangabuza nje okugcina nje before sivale uyakwazi ukucula mhlonishwa. Yeah, kodwa manje voice isanda kuba strong engathi ngangena ngebhesi yabona. Engathi ngangena ngebhesi kodwa yonke indawo sithi munye Allah Taala, sithi munye Allah Taala, yonke indawo sithi munye Allah Taala, sithi munye Allah Taala, munye vo. Siyabonga kakhulu inkosi nibusise sisipela namhlanje ke isiqephu sanamhlanje kodwa ngokuzayo inshallah sizobe sikuphathele okuhle futhi okuhle kakhulu. Ibona Ubuhle Be Islam ke lobo banamhlanje okuhlezi ukuthola. Sibonga ukuthi Allah subhanahu wa ta'ala esithathele ngaso sonke isikhathi. Sizovala ke namhlanje sithi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ukuthula nezibuzo kamdali mazehlele kunina nonke.